Namhlanje ngizokwethulela uNgizwe Mchunu in 1 minute. UNgizwe Mchunu ungowaseNkandla, owaziwa njengomsakazi ophinde abe yisangoma nomlandeli oqinile kaJacob Zuma. Waziwa kakhulu ngenkulumo yakhe eqinile nefundisayo. Waqala ukuduma kuKhozi FM, kodwa waxoshwa ngo-2018 ngenxa yokuthi wasakaza ulwazi lwangasese. Kamuva wasungula isiteshi sakhe iNgizwe FM. Ngo-2021 wabanjwa ngamaphoyisa ngezinsolo zokugqugquzela udlame ngesikhathi kuqubuka izidubedube ezilandela ukuboshwa kukaJacob Zuma. Wadedelwa ngebheyili futhi icala lakhe lathusa abaningi. Ngo-2024 wavela kuchungechunge i-Unfollowed kuShowmax, lapho akhulume khona ngempilo yakhe, izinkinga nokukhula komsebenzi wakhe. Waziwa ngokuhlela imicimbi yamaciko namasiko efana ne-Amabhinca Carnival eThekwini. UNgizwe ungumuntu ohlukanisa imibono. Abanye bamthanda njengomholi wesintu, abanye bamgxeka ngokudonsa udlame. Wena-ke uthini owakho umbono ngoNgizwe Mchunu, umengameli wamabhinca?